Ngisacela ukubengalela nguMangothobana uphatri lo engikhuluma ngawo ngani ngesikhwama nangokwelapha. La enye inkinga efika ishaye kakhulu kula umuntu mayelele bese yathonga bese yaphupha. Kunabantu abathwasela ukuthi ngiphupha amanzi, kunabantu abathwasela ukuthi ngibona ngisehlane, kunabantu abathwasela izinto eziningi. Manje akusathwaselwa idlozi, manje akusathwaselwa abantu abadala. Kunabantu abazophupha amanzi, uzothola ukuthi wena uphupha amanzi kunekhehla lakini noma kudala ngezikhathi zokubandlulula. Kunekhehla elafaselitshe noma lafakwe esakeni laphoswa kuphi emanzini. Uzothola ukuthi wena njengoba uphupha kakhulu usegangeni noma uphupha kuphi kanti kunabantu bakini abagwetshwa isigwebo sentambo badekala ukuthi bageze bangene phakathi kwekhaya. Sengisho ukuthi lokhu kuthwasa, lokhu kwelapha, ukulapha kuyisikhwama, ukuthwasa kuthwaselwa idlozi. Sengisho ukuthi kena abantu fanele bafunde noma abantu babone. Omunye uthwasile, omunye uzothi mina ngithwasile ngivaliwe into zami ayilungi, uthwasa kwami akaze kwacaca, ngaxabana nogobela kwenzeka into ethize, kanti vele uthwasela into engekho. Ithonga ukuze uxabane naye lo muntu vele ukwenzisa into engekho, ngoba masikhuluma ngethonga likufakile kuphi ekuthwaseni, lelo thonga liyakuseka uze uphume mali kufuna ungene ngempela. Sengisho ukuthi kanti wena kudekala ukuthi kugezwe labantu bakini, mhlawumbe abanye bafele empini noma abanye bafele egangeni noma abanye balahleka, yabo. Ikhona ngithi ke izo zonke izinto lezi efanele ukuthi sibhekwe nezinyanga nabelaphi bendabuko abamqoka abazaziyo izinto. Yizona izinto lezi ezihlolwayo zibhekwe ukuthi lo muntu lo kuphi, lo muntu lo kuphi, lo muntu lo kuphi. Abanye bathi emakhaya sinemdliwa, abanye kuthiwa emadlozini kugitsheza isilwane, kanti uzothola ukuthi akusomdliwa, uzothola ukuthi akusesi isilwane, ikhehle lafela kude. Liza nalelo thunzi, liza nalelo gazi. Sengisho ukuthi ke kufanele zonke izinto masizenza zisuke kuphi ethongeni, zisuke kuphi kubantu abadala. Ungezwa ngomuntu ekutshela into ongakazi uzuyizwe wena, ongakazi uyibone wena. Siyathokoza uMangothobana, sangoma esibhula ngonyeza ezinye sibhula ngamathamba. Mphathi wekhubalo usandla sensimbi, usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Tiklatshelo bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Amanzi awaphuza no